Baba Sengwayo the cat. Sikuphi manje la? Sise Harrismith ngaserenki irenki yiyo yona le. La i-restaurant nephuzo ebandayo futhi ziyatholakala khona la Embizeni. yabathi kusembizeni. Zokubona laphana kuthiwa kunetiye, kune-coffee, kune-blackface, kune-beef stew, chicken stew, mahodu, Mkhodi. isibindi nevoso ziyakhala. Ziyakhala kakhulu. Ukhetha ukuthi uzodla lapha-ke catch. Ya ngithe njengekheshi angihambe ngize ngifinyelele ukuthi engizokuzwa ikheshi-ke nayo ithe ake iqhamuke izothi ukubamba izwe ukuthi yiphi le mfihlo edonsa abantu kangaka. I-recipe. Uyayazi i-recipe? Ngiyaye ngizwe nje ngolesophi kodwa angikaze ngimbone ukuthi kusuke kukhulunywa ngani. Yeah. Le ndawo-ke iseduzane kwerenki bakwethu uma uye eGoli noma usuka eBergville uzojika nje la eHarrismith uzobona kunerenki, emva kwerenki usaqhubeka nje uyojoyina u-entry ungawujoyini usangaphakathi edolobheni. Ilapho nje uma ubheka ngapha esandleni sakho sokunxele kunesiteshi sesitimela esidala, udla lapho bese-ke ngaserenkeni uma uqeda irenki bese uthatha u-short ride wakho.